uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela abazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngiyacela sikhuleke. Baba wethu ongcwele egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo, siyabonga. Baba wethu omuhle, lolu suku siphe lona, sibonga ukuvuka, sibonga ukwenzela okukhulu ukuthi sibone ukukhanya. Kukhulu Nkosi ukuthi sisezwa nasendlebeni, kukhulu siyahamba, siyasebenzisa nezandla. Siyazi ukuthi Nkosi abanye abasakwazi, kodwa thina usenzele lo musa omkhulu kangaka. Siyabonga Baba wethu ongcwele, kungayikho lokho kodwa sibonga Nkosi nokuthi siyakwazi ukubiza igama lakho, hayi ngoba sibahle, hayi ngoba senzile kahle, kodwa ngenxa yokuthi uthumile indodana yakho ukuba izothwala amacala ethu, isithwalele isiphambano sehlazo. Siyabonga Baba wethu ongcwele, siyabonga. uJesu Kristu inkosi. Nasemini-ke Nkosi yethu siza kuwe ukuzozwa izwi lakho. Khuluma ngalo Baba wethu ongcwele, ubiyele iy'ngqondo zethu, uyithumbele ekulaleleni. Singalaleli ngokugxeka, singalaleli ngokusola, singalaleli Nkosi ilungileyo ngokucwasa nangani, kodwa silalele ngenhliziyo efuna ukulungiswa, ethobele wena ukuba uyicancathe, uyilungise, ukuze imiphefumulo yethu ingabi nokulahlwa mhla ibizwa. Siyabonga Baba wethu ongcwele, udumo lumo lwakho nezibongo zonke zinge zakho. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Uxolo-ke bazalwane, ukukhwehlela niyazi nani ukuthi akusheshi kuphela umuntu uma ekade enomkhuhlane, kodwa-ke cha, ngiyaphila amandla, ngiyaphila. Nkosi ingenzela umusa, ngiyambabaza nje, musa kaNkulunkulu empilweni yami, akekho ongafaniswa noma alinganiswe naye. Bazalwane, ngiba nokumbonga kakhulu uNkulunkulu uma ngifika kulesi sikhathi engiphila kuso njengamanje, ukuthi ngimncane ngikhula bengithembele kakhulu kubaba wami, kakhulu. Bengazi ukuthi uma sekufike yena konke kuyalunga. Ngisho ukuthethiswa uma, kangazi nje ukuthi uma sekufika ubaba ngisezukuthethiswa. Ngisho ukushaywa, kangazi ukuthi uma sekufika ubaba ngizoshaywa. Kodwa kwenzekani? Wahamba and nganga-understanda. Ngaqala ngafuna amanye amathemba. Kodwa njengamanje bazalwane, nganelisiwe. Uyazi ukuthi angiboni ukuthi khona okungake kuphinde kungihlukumeze. Nganelisiwe ngoba sengiyazi ukuthi uthembekile, othembisayo. Mhlawumbe ngikhuluma nawe namhlanje uhanjelwe abazali, mhlawumbe uhanjelwe umama, mhlawumbe uhanjelwe isihlobo sakho kade uthembele kuso. Cha, kusikho ukuphela kwendaba. Ukuphela kwendaba woza kuJesu, uzothola ukufudumala. Asifundeni izwi bazalwane. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyaxolisa, nizongixolela-ke uma ngilokhu ngikhwehlela. Niyalwazi udaba. Sizofunda-ke incwadi kaJeremaya, uJeremaya 22 uverse 10. Jeremiah 22 verse 10. Kufundeka kanjena-ke, uJesu Kristu uyinkosi. Verse 10. Ningakhaleli ofileyo, ningamlileli, kepha nimkhalele nokumkhalela omukayo, ngokuba akaseyi ukubuya, kasayi kubona izwe lokuzalwa kwakhe. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi.
Ngiyaqalaza abazalwane kule ndlu engikuyona, ngiqalaza iBhayibheli lesiNgisi, cha alikho. Bengingafisa ukufunda nangalo, ngiyafisa abazalwane baye nakulona bafunde ngesiNgisi, uJesu Kristu inkosi. Lithi-ke leli zwi ngicela ukuliphinda, uvesi 10, ningakhaleli ofileyo, ningamlileli, kepha nimkhalele nokumkhalela omukayo, ngokuba kasayikubona izwe lokuzalwa kwakhe, uJesu Kristu oyinkosi. Ngiphiwe leli zwi bazalwane ukuthi sikhulume ngalo namhlanje. Xolo, hhayi ngoba kushoniwe, hhayi ngoba kukhona olilayo, cha bazalwane. Kodwa i-theme ithe ukuba kude noNkulunkulu usizo olukhulu. Enhlizweni yami kufike leyo theme, kodwa ngenxa yokubhala ngase ngithi-ke usizi lokudeda enkosini. Uma ufunda laphaya i-second point lithi elokuqala lithi ningamkhaleli ofileyo, ningamlileli. Elesibili-ke lithi kepha nimkhalele nokumkhalela omukayo, ngoba kasayikubona izwe lokuzalwa kwakhe. Manje-ke bazalwane, sibheka la ukuthi kubuhlungu kangakanani ukusuka enkosini. Kubuhlungu kangakanani ukusuka enkosini. Angithi siyakhumbula bazalwane ukuthi ukuza kwethu enkosini sinezethembiso. Sithenjiswe ukuphila okuphakade. Sithenjiswe ukuthi sizodlula la esakhiweni sodaka, bese sidlulela ekuphileni okuphakade, enkazimulweni. Uma ususukile-ke kulelo themba, iyini ingunaphakade yakho? Uyoyichithaphi ingunaphakade yakho? Usizo olukhulu bazalwane, ngoba uma ngabe sifa sinesithembiso sokuvuka, bese sivukela ekuphileni. Kodwa uma usungasamazi lo ongukuvuka nokuphila, liyini ithemba lakho? Ngiyabheka-ke bazalwane ukuthi lolu sizi lukhulu kakhulu kunosizi nje lokufa, kokuhlukana komzimba nomphefumulo. Kubuhlungu kakhulu lokhu, ngoba uma ngabe kuhlukana umzimba nomphefumulo, umphefumulo unethemba uma ngabe ubambelele enkosini, uma uhlezi enkosini, uma wazana noKristu oyindlela neqiniso, athi akekho ozoza kubaba ngaphandle kwami, othi ngiya kunilungisela indawo. Uyabona ukuthi uma ngabe uwazi ukuthi ngilungiselwe indawo, kufana nje ngoba nje bazalwane thina sihamba kangaka, mina nobaba umpostoli siyahamba kakhulu. Isikhathi esiningi sisuke singazi umuntu la siyakhona, mhlawumbe kwesinye isikhathi ngamehlo, singamazi ngokumbona ngamehlo umuntu okuyena osibizile. Kodwa sazi lo esimaziyo othe uyindlela neqiniso nokuphila. So sithi masifuna indawo yokuhlala sisuke singazi ukuthi kuzoba indawo e-comfortable enayo i-network, ngoba kakhulu sisuke sidinga i-network. Sisuke singazi ukuthi sizofika kanjani, kangangokuthi kwesinye isikhathi basuke beshilo ukuthi bane-Wi-Fi kunakho konke mase sisibhukha. Kodwa sithi masifika sithole ukuthi i-network yabo i-weak, ngale ndlela asikwazi ukusebenza, sesize sakhokha. Injalo-ke into yokungazi la uyakhona. Kuba ngcono sisuke sazi ukuthi sibhukhile, sinendawo yokulala, sinethemba le-Wi-Fi. Siyithole i-Wi-Fi kodwa ibe weak. Baprovayidile but half. Umuntu womhlaba, izithembiso zasemhlabeni. Kodwa uma ngabe sithenjiswa ngothi imina oyindlela, imina onilungisele indawo, usuka kanjani kuye? Lithi-ke leli zwi asikhale kakhulu, sikhalele lapho.
ngoba ngempela kuba kunjengokuthi udengwane. Angazi ukuthi noma isiZulu yini leso, kuye kizwe umuntu ethi ngasala dengwane. So angazi noma isiZulu noma ulimi lwangakithi. Kodwa uma ngabe ususele dengwane, kusho ukuthi akukho lutho, akukho sihlahla sokukhosela, akukho ndawo yokubalekela, yokucashela imimoya ney'vunguvungu nemvula, akukho lutho, uselobala. Simele-ke bazalwane ukuxwaya leyo ngozi yasemphefumulweni, ukuthi umphefumulo wethu liyini kusasa. Athi-ke incwadi lapha kuJobe ithi, ithemba longenaNkulunkulu liyini uma ngabe sekufika ukufa. Ikhulunywa kanjalo-ke lento bazalwane, ukuthi ake siyibalekele, asikhale kakhulu, simele ukudazuluka. Ingakho uma ngabe iNkosi ikuholela ekuvumeni izono, akwenzeki uvume uze uqede kungazange kwafika ukukhala, because sifanele ukudazuluka, kuwusizi ukusuka eNkosini nanoma ingayiphi indlela. Kanti kulula ukusuka eNkosini ngendlela emangalisayo kithini singabantwana bakaNkulunkulu. Uyazi ukuthi the minute ungabaza into ethize, iNkosi ithi mtshele lo ngoJesu, ngiyalinganisa, mtshele ngoJesu ukuthi uthina ezoke ngilalele yini Nkosi yami. Uhambe udlule, uthi uyambingelela angavumi, uhambe udlule usheshe, uthi nje njengoba engavumanga kusho ukuthi he is not or she is not welcoming, akangamukeli. uJesu Kristu inkosi. Ususukile-ke njalo, once wangawenza umyalo, wangayenza into uNkulunkulu athi yenze, ususukile kuyo, usumngabazile. Kukhona-ke nabanye abazalwane bethu abamhlubuka uNkulunkulu ngaleyo ndlela, kuthi kufanele ukuthi akakhuleke kuqala ngaphambi kokuthi athathe iphilisi noma aye kudokotela. Aqale ngokuya kudokotela, abuye esezokhuleka, esekhulekela amaphilisi, engazange aqale kuNkulunkulu. Sesimngabazile, sesiqhelile bazalwane. Ngiyalinganisa, ngenza ama-examples la siqhela khona, sizithola sideda uNkulunkulu. Sekunomkhathi phakathi kwethu ngoba thina siye samngabaza. Uthola ukuthi ngesinye isikhathi uhlala ekhaya, uhlala nabantu abakholwayo, kodwa behlanganisile, bexamalazile. Nawe ushere nabo izinto zasekugxamalazeni kwabo. Usuqhelile kuNkulunkulu, usuqhelile. Ikhona-ke into uNkulunkulu ayenzayo, uma ngabe kuphi isipho akakuphuci sona, uyakuyeka naso, uhambe naso, bese anciphisa imisebenzi yakhe yamandla phezu kwakho. So ngiyabuka nje bazalwane ukuthi kulula kanjani kuthina ukuqhela kuNkulunkulu. Uthole ukuthi usuqamba amanga. iNkosi kubeke kwacaca bazalwane ukuthi uma uqamba amanga ngokayihlo uSathane ezwini layo. So kusho ukuthi usudedile. The minute waqala lawo manga udedile kuNkulunkulu. Usizi olukhulu bazalwane. Kukhona enye into okuyenze unganakile, uzwe kodwa umoya wakho uba buhlungu. Yilolo sizi esikhuluma ngalo namhlanje. Kufanele silwazi lolu sizi, sisabele kulona, bese siyakhala phambi kaNkulunkulu. Sicabange ukuthi akusizi ukufihlela abantu izinto. Ufihlela abantu, kodwa ngoba kuNkulunkulu kusobala. Nezwi lakhe liyasho lithi kuyokusizana. Kuyamsizana umuntu. Kumsiza ngani umuntu ukuzuza izwe lonke alahlekelwe ukuphila kwakhe? Ngoba ngesikhathi uzuza ukuthandwa ngabantu, uzuza ukudunyiswa ngabantu, uzuza ukuba yihero, uzuza izinto ezinhle ezibonwa ngabantu, uyalahlekelwa ukuphila kwakho, ngoba ukuphila kwakho kukuKristu.
Uma ngabe uKristu yena engazange aze ayifune zonke lezi zinto, akakaze afune udumo, akaze afune ukuthandwa, waze washo yena uqobo ukuthi angizile ukuzoletha ukuthula, kodwa ngizoletha ukuthi kube nokuphambana phakathi komuntu nendodakazi, umama ezala nendodakazi nomakoti, kuphanjanwe kwendodana noyise, kuphanjanwe. Ngoba omunye uzovuma athi yebo uKristu ophilisayo, uJesu Kristu uyinkosi, athi omunye hhayi, kwakukuphi lapho ukukhonza indodana ekhona ubaba. Kube khona ukuphambana, kube khona ukuphambana uma ngabe omunye ethi uJesu Kristu uyinkosi, omunye ethi idlozi lami lithi, idlozi lami lingibhekile abakithi. Ngike ngahlangana nesimo esinjalo kuleli sonto bazalwane, eyi Nkosi yami, ngihlangana nesimo esinjalo. Ngifuna uplamba, bekuqhumile ipayipi laphaya ekhondweni. Abazalwane abake balala ekhondweni bayazi kunalezi zindlu eziwu-2 ezinombala ongemhlophe, zinamagiza. So kuqhumile-ke kwegiza, bese ngifune-ke uplamba, khona uplamba esisanda ukumthola nje, sisebenza naye-ke. Ngimthole-ke uplamba aye, mase sibuya-ke sengiyamkhokhela, sengiyamtshela-ke ngithi mina awuke uze phela enkonzweni, ngoba usuyazi useke waya-ke, ngangimthume kule sayithi engale kwaMlondo ngesinye isikhathi. Ngithi mina wokuze phela enkonzweni uzozwa ubumnandi bokuphila uNkulunkulu. Uthi-ke yena-ke eyi, hhayi mama, ngeke ngize mina ngoba kuzosuke kuphambane, kuzosuke kungahlangani inkolo yakho nenkolo yami. Bese ngithi mina eyakho inkolo ithini? Abesethi mina ngikholelwa kakhulu kwabakithi abangasekho. Ngihleke-ke, siyihleke-ke lethi, sihleke ukuthi abangasekho, siyihleke nje impela. Hhayi, aqhubeke-ke athi ngike ngaba nesikhathi esinzima empilweni yami, kwaze kwafanele ngiye ekhaya. Uma ngiye ekhaya kwafike kwaqala kwalunga yonke into. Sihleke ukuthi utshelwe ngabantu. Ngithi-ke mina wena abakini uma ngabe be-powerful kanjalo bakutsheli ngani wena? Ngoba phela ngowabo, angithi? Athi hhayi mama, ngeke. Kwasho ukuthi-ke sesiyamehlisa, wathi nje ngeke nje, ngiyakholelwa kakhulu kwabakithi bona bangisiza. Ngithi mina kumzame-ke phela uJesu, ubone ukuthi ngeke kusize yini more than laba bakini, ngoba uyena ophethe impilo yakho. Athi hhayi-ke. So ngisho lokho-ke bazalwane ukuthi uma ngabe uhlezi kulelo khaya bekholelwa kulezo zinto, kusho ukuthi nawe uzozithola uphuma uma ngabe uzohlanganyela nabo. Uzithola usudeda enkosini, usudedile enkosini. Qaphela ungahlanganyeli nabo. uJesu Kristu inkosi. Sengixoxele ngendaba ngaze ngaphuma ephoyintini. Kodwa-ke okukhulu kakhulu bazalwane, yikho lokho ukuthi uma ngabe sihlangabezana mhlambe nokufa, siba nosizi emoyeni. Ngiqale ngasho ngathi ngangimthemba ubaba wami ngale ndlela, kodwa wafa. Kodwa usizi njengamanje angisakhali uma ngikhuluma ngakho, ngoba usizi lokufa luyadlula. Kodwa usizi lokungabi nengunaphakade ilona-ke oluhlala lukhona. Alihambi-ke bazalwane lodwa, luhamba novalo. Uyakusaba ngampela ukufa because you don't have a hope. Awunalo ithemba lokuphila phakade. Kusho ukuthi wazi ukuthi uma ngifa la kuphelile ngami. Kanti kahle kahle kukhona isihogo esikulindile. Ake siqapheleni bazalwane, silalele lolu sizo uma lifika emphefumulweni, ngoba sinalo ithuba. Uyabona nje uma ngabe ukhuluma, ukhumbula kahle laphaya kuLuka 15, la kukhulunywa khona ngendodana yolahleko. Uyabona ukuthi likhona ithuba lokuphenduka, kodwa ngesinye isikhathi inkosi ayikunqandi ngomlomo, ikunqanda ngenhlupheko. So uma ngabe kuwukuthi iy'nhlupheko wena obhekene nazo manje,
ziyakukhipha enkosini, ziyakuqhelisa enkosini. Kubuhlungu kakhulu ngoba kusho ukuthi awuzukuzwa. Kukhona lapho inkosi ikhuluma khona ngokuthi angiyikunizwa. Kodwa uma ngabe usuzovuma isono sakho ukhale, uyakufumana ukuthethelela. Njengoba-ke kushiwo kule ncwadi kaLuke 15, la kukhulunywa khona ngendodana yolahleko, yabona ukuthi hawu ngiqhelile ezweni, ngiqhelile kubaba, ngidedile ey'ntweni ezinhle zonke ebengiy'bekelwe mahhala. Manje sengiyahlupheka kangaka, angiphindele emuva ngiyolungisa. Yilokho-ke bazalwane esikhuluma ngakho namhlanje, to go back, phindela emuva uyolungisa. Phindela emuva ulungise kuNkulunkulu. Uyasithembisa ukuthi siyakumfumana uma simfuna ngenhliziyo yethu yonke. Usho njalo kuJeremiah 29. Sike salifunda lelizwi. Kuvesi 12 and 13. Uvesi 13 wakhona uthi uyakungifumana, niyakungifumana la, niyakungifuna ningifumane lapho ningifunisisa ngenhliziyo yenu yonke. Uma ngabe simfuna ngenhliziyo yethu yonke, sithulula konke bazalwane. Sithulule umphefumulo wethu phambi kwakhe. Ukubale konke okwenzile, ocabanga ukuthi ikhona okudala ukuthi uqhele. Ukubale ngakunye, ungakudidiyeli. Ngoba mhlawumbe uma usudidiyela, uzokweqa the key point. Ingakho bazalwane kubalulekile ukuthi uma sivuma isiphambeko sethu, sikusho konke ngakunye ngakunye. Ngoba uzothi uma usuthi uyadidiyela kanti usushiya the key point, yakhele. Kuhlezi enhlizweni yami kubuya indaba yendlu ethengiwe nesipikili somnikazi wendlu wa-previous, ukuthi uyabuya a-check ukuthi sikhona nesikhiphanga, athole ukuthi sikhona, ebese ezogaxa ngakunye ngakunye, agcine sekubuyisele konke. Ileyo ndaba-ke bazalwane evusa usizi emphefumulweni womuntu odukile. Nathi thina esibonayo ukuduka, ngaphambi kokuthi umconfront-e ngokuduka, qala umnxusele, ufune inkosi ngaye, umcelele umusa ngaye. Bese-ke kuyima uyomtshela ukuthi hayi dadewethu, ngiyacela-ke sifunde nanti izwi. Ibuhlungu bazalwane indaba yokuhlulela, ngoba kufanele ngaphambi kokuba uhlulele uzihlolisise wena. Isho njalo incwadi lapha kwabaseKorinte, 2 Corinthians, abaseKorinte besibili, chapter 13, verse 5. Usho kanjalo ukuthi zihloleni nina, nibone ukuba nisekukholweni yini, nizivivinye nina. Uyabona ukuthi uma ngabe uzobona into, lithi izwi ususelani, ugxumelelani ugongolo osesweni lomunye, into esesweni lomunye, wena kube kunogongolo kwelakhiso. Bazalwane, siyadeda kuNkulunkulu uma senze njalo. Ungathi wenza okuhle wena kanti uyadeda kuNkulunkulu. Usizi phezu kosizi, usizi lokungaboni, usizi lokona, ukhubekisa omunye umzalwane. Okay, liyasho-ke lelizwi lithi anizazeli yini nini ukuthi uJesu Kristu kini. Enye into esidedisa kuNkulunkulu bazalwane, yikho lokuthi singazani nenkosi uJesu. Ungazi, noma-ke akusewena noma sekungomunye umuntu, ngoba phela thina lithi izwi kithina asibakhulekele bonke. Kusho izwi bazalwane, akusho mina. Lithi asibakhulekele bonke. Uma sibakhulekela bonke, sikhulekela nabo laba bangazani nenkosi uJesu. Bakhona kulesi sikhathi samanje la izwi lishunyayelwa emgwaqeni, lishunyayelwa ku-social media, lishunyayelwa ngamatshe emgwaqeni, ama-posters uyawabona, lishunyayelwa ngey'ndlela zonke, ama-TV stations, media.
Kukhona abangamazi uKristu. Kukhona abasacabanga nje ukuthi uJesu umJuda. Kukhona abasacabanga ukuthi uJesu umlungu. Kanti wena usuyazi ukuthi uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, kumele sibakhulekele labo. Besithi sobatshela nje bese sibakhulekele ukuthi inkosi benze balalele okungenani. Balahlwe ngento abayizwile. Bangalahlwi, balahlwe ngokuthi abanakanga, kodwa bebe bezwile. Bazalwane, simele ukukhuleka, simele ukukhulekela abahlubuka uNkulunkulu njengoba kade sengibalile. Nathi siphakathi lapho ukuthi siyamhlubuka ngokuthi uma ugulelwa ingane ugxume uvele uthi ngisamseklinikhi. Usukhumbula ususeklinikhi ukuthi uthi uJesu Kristu inkosi. Hawu Nkosi yami, abaseRoma 10:9 usuvele ususeklinikhi. Akumqali, ngiyambonga uNkulunkulu ngobufakazi esibuzwayo bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu enhlizweni yami, kuyafika nje indaba kaMpostoli uPawulu khona la encenga khona abazalwane ukuthi kuyo le ncwadi yabaseKorinte, ngiyacabanga ukuthi kukuye lo chapter 15, ethi noma-ke singamukelwa thina, kodwa mukelani ivangeli esilishumayezile ukuthi uJesu Kristu inkosi. Limukeleni. Ukwamukela kusho ukuthi ukukholwa ukuthi inkosi izongiphilisa ngoba uyena uphethe, onikeziwe amandla negunya, othi uma evula umlomo iy'dalwa zonke, uma sisho nje leli gama konke kuyathoba kuye emadolweni. Bazalwane, ilokho nje okwenza ukuthi uma ngabe uqala kwezinye izinto kube uyadeda enkosini. Usizo olukhulu esikhuluma ngalo namhlanje. Bazalwane, siyazi ukuthi konke kuzofika, and ukudeda enkosini kukhona ngisho nemindeni ehlukene ngokamoya. Kufanele sikukhulekele lokho, ngoba uma singakhuleki bazalwane kwasanathi uqobo siyadeda, ngoba sizofika la sizophawula khona. Khona imindeni ehlukene ngokamoya. Omunye ukhonza le, bakhonzela mhlampe bakhonza bakholelwa ekutheni kufanele kube nento ephathekayo esetshenziswayo. Omunye amukele ivangeli likaJesu Kristu oyinkosi, ahlale athobe kulona, azi abe nesiqiniseko ukuthi nami mangikhulekile izinto ziyenzeka. Nalo omunye umlingani wakhe noma ilungu lomndeni liyakholelwa lapha, libuya nesiwasho liyachela la egcekeni, nawe ungumntwana kaNkulunkulu khona. Khuleka, bakhulekele, benze babe i-prayer point yakho, noma-ke uyenza ukukholwa kwabo kube yi-prayer point yakho. Ngoba isikhathi esiningi akusiyo umuntu lo omthandayo, akuyena uma wakho owenza izinto ezimbi, umoya ongene kuyena omenzisa izinto ophambana nazo wena. So asikwenze kube i-point lethu lokukhuleka ukuthi Nkosi, nalo moya ngiyawubopha ngegama elithi uJesu Kristu inkosi, ngiyawuguqisa. Athe chela ukuthi wena uJesu Kristu inkosi, uguqisa lesi spirit asifakayo, usiguqisa esathi uyasifaka ngokungazi, ngokudeda enkosini uJesu Kristu inkosi. Simele uyikhulekela leyo mndeni, imndeni la ubaba engakholwa, ekubuka wena ukuthi wena usukholwa kakhulu, asho lokhu nalokhu, noma umama angakholwa athi hayi wena iyakusanganisa inkolo yakho, ususangene, usuvele wadideka, ingcono indoda ephuzayo. Bazalwane, sidinga ukukhulekela lo moya, sidinga ukuthi siyinqande, sivale leli gap, sime esikhaleni. Ingani kuJeremiya ishilo incwadi ukuthi ngidalile abalindi, nginibekile nibe ngabalindi, nime phezu kogange, ningalali, nimemeze imini nobusuku. Ukumemeza ebusuku umane uphume emphandle umemeze, umemeza uNkulunkulu, ukhuluma naye. Uba umlindi ngoba ukhuluma naye ukuze yena
athumele amasosha akhe ezulu ukwenza umsebenzi. uJesu Kristu inkosi. Sikhulekele nabasha abasafuna i-direction. Abasha badukile, badukiswa yithi, ikakhulukazi singabazali. Abanye abazali banento yokuthi ngiyaphoqelela ukuthi akwenziwe u-1 no-2 no-3. Ukukholwa bazalwane kungokwabantu bonke. Ningasiboni nje sihamba nithi kungcono ubaba uNsibande uhamba ney'ngane zakhe. Cha bazalwane, nezethu iy'ngane zigcwele ey'nkalweni. Kodwa ngenxa yokuthi ukukholwa kungabantu bonke, ingane uyayifundisa indlela eyoba ngeyayo. Ithi uma isikhulile ingasuki kuyo. Kodwa ingane uma isuka kule ndlela oyifundise yona, isi-responsible for umphefumulo wayo, ngoba siyayikhulekela, yebo, siyabakhulekela ukuthi mhlawumbe ngelinye ilanga uNkulunkulu uyobezwa belapho bedla imidumba ney'ngulube, babuyele ekhaya. Kodwa asiyeke ubanxusela, kodwa iqiniso lithi imphefumulo yabo uyobuzwa phezu kwabo. uJesu Kristu inkosi. So asingayeki-ke bazalwane ukukhulekela abantwana bethu. Asingabaphoqi ngoba basafuna i-direction. Asibakhombise i-direction, mkhombise ngokuphila impilo oyiphilayo. Kuba buhlungu iy'ngane zethu seyize zafika, ngeke ngezobunye ubufakazi, sezifike kuleli zinga lokuthi zi-threatenishe ngokuzibulala, ukuze thina sizothi hawu mntanami, kuzwele kube ney'nseka. Iy'nseka uNkulunkulu uyayinquma ngamhla ethumba inhliziyo yakhe eyithumbela kuyena. Anqume iy'nseka zasenyameni, afake iy'nseka zikamoya. Qhubeka uyikhulekele leyo ngane, ukuthi nje-ke namhlanje ngithatha lo mkhosi ngiwuthathele usibanibani. Ungasho ukuthi inkosi nazi iy'nkinga zakhe, uthi inkosi nanku umphefumulo wakhe. Inkosi iyona kuphela ekwazi ukulungisa umphefumulo womuntu. Ngisho ngabe ubaba, ngisho ngabe umama, ngisho ngabe umzali wakho, ngisho ngabe ubani, kufika la kufanele ukuthi inkosi nanku umphefumulo wakhe uphefumulelwe nguwe, awuzange umnike nje. Bese inkosi kube yiyona ngesikhathi sayo. Sikuloyo mkhankaso bazalwane, ningasiboni ngathi sihamba kalula. Asihambi kalula, kodwa sinikele ngoba siphiwe ithuba lokuthi phonsani kimi iy'nkathazo, ngiyanikhathalela. Senze njalo-ke bazalwane, ukuze singasuki, singadedi enkosini. Sishiya konke. Ithe indaba eke yafundwa ey'nsukwini, angisazi nini, kukhulunywa ngokuwelisa, ukuthi u-Israyeli, uJakobe wawelisa konke. Kunjalo-ke bazalwane, kufanele senze njalo. Simele ukuwelisa. Angiboni nokuthi isikhathi sami sesingishiyile, Nkosi yami. Asibakhulekele-ke bazalwane abantu. Sibabheke, sisibheke nathi. Kuyenzeka kwesinye isikhathi uthi usahamba kahle kanti usukhinyabeza umzalwane ebandleni. Sibakhulekele kakhulu laba bazalwane abalimalayo, bazalwane ebandleni, ngoba ekulimaleni kwabo kulimala nathi. Ekuthunukaleni kwabo nathi sigcina sesithinteka. Bazalwane, asibakhulekele ukuthi inkosi menze abe insensitive, yenza lesi spirit se-sensitivity ukuthi athunukwe ubala, siphele sidede kuye khona ezoba full time ekukukhonzeni. uJesu Kristu inkosi, ngiyakuxolisa bazalwane ukuthatha isikhathi. Asikhuleke. uJesu Kristu inkosi. Baba, siyabonga egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, izwi lakho khuluma ngalo kulona lowo Nkosi ozothola ithuba lokulalela. Sinikeza wena udumo, wena ongahlulwa ilutho. Sinikeza wena udumo, wena osenkazimulweni okungesondele kuyo. Sinikeza udumo, wena owembethe amandla njengengubo. Baba wethu ongcwele, nasemini akekho esingamfanisa nawe. Sisebenza-ke Nkosi imphefumulo yethu singasuki kuwe, ngoba kunosizo olukhulu ukulahlekelwa iphakade lethu.
Siyabonga Nkosi, usilethele indodana yakho eyindlela neqiniso nokuphila. Nkosi, ukuba siphile sisendleleni eyiqiniso. Siyabonga, udumo nesibongo ukufanele uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, ngiphinde ngixolise Nkosi yami ngokweqiwa isikhathi. Kodwa-ke siyamkholwa uNkulunkulu ukuthi bekuseplanini yakhe. Ningakhohlwa-ke bazalwane ukumkhalela nokumkhalela omukayo. Ningadideki, nisikhalele nani ngoba siyamuka singaboni. Ubone ngoba usubamba igatsha ukuthi hawu bese ngimuka. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.